Simbonge uNkulunkulu uManazaretha ngomusa obungasifanele ngoba sinamacala sinezono asenzi kahle, kepha yena uNkulunkulu oneshawu, uNkulunkulu onethando, akasidelanga ngosuku lwakhe olukhulu lwanamhlanje ezulwini nasemhlabeni lwesabatha kulabo abamkhonzayo. Ngithina uselihlangene nosuku lapho ngokwasemhlabeni sicela khona kushembe ukuba sibuvale umhlangano wakhe wesikhumbuzo sokukhumbula umqalo walolu wami. Inyanga lena kuthina ebaluleke kakhulu empilweni zethu uManazaretha, ngoba sisuke sikhumbula imisebenzi, sikhumbula ukuba khona kwethu, ngoba sikhona nje namhlanje ingenxa yomprofeti ebesihlangene kusuka iqala inyanga ngokuzokhumbula yena imisebenzi yakhe siyidumisa. Kulama sabatha amabili asele ngicabanga ukuthi inkonzo seniyoyiqhubeka emathempelini. Ngimceleke uNkulunkulu kaShembe esesiholile saze safika la phambi kwakhe sonke ngamunye ngamunye. Sesicela ke ukunikela ngeinhliziyo zethu, angene einhliziyweni zethu. Kuthi konke okwenziwe nokukhulunyiwe enkonzweni yasekuseni sesizoyiphetha manje ngale yantambama. Kube khona okubili okuthathu okuzakuyithola indawo einhliziyweni zethu. Kube khona okuzawusiphilisa. Sihlangene ngendaba Manazaretha engaphezulu kwethu. Indaba kaNkulunkulu ayilingani nomuntu. Indaba kaNkulunkulu ingaphezulu komuntu, yesinda. Kodwa siyesibonge uNkulunkulu ithuba mesasiphile lokuhlangana njengoba sihlangene nje size phambi kwakhe. Sizozama ngoba okwethu kuzama. Uyena owaziyo ukuthi senza ngakho. Namhlanje uyena ozothi uma efika phakathi kwethu athokoze. Uyena futhi ozawudumala masingasenzi kahle. Mhlambe kuzawufuneka umuntu ake iqale emva indaba kaShembe, ngoba sekukhona nezinye izinto siyuzizwe ikhulunywa kuthiwe kukhulunywa indaba kaShembe, kodwa abantu bakhulume into eyiphutha. Angazi sekwaba njani emhlabeni, ukuqamba amanga sekwaba into elula, sekwaba yiyona into ethandekayo ngoba umhlaba wonke uthanda amanga. Angazi noma amanga noma ukungazi yini, ngoba angikholwa ukuthi kukhona abantu abangaphambanisa into enkulu kanje. uShembe isibongo sakhe kwakuuKhumalo, engakabi uShembe, eseseyintabeni zaseBabanango kwaCeza. Ukhokho bethu, ukhokho kaIsaya umprofeti, owayakhe kwaCeza emahlabathini. Ikhona leyo ntaba namanje, umuntu usake waya khona uthi uma ufika umuzi wakhe wawusentabeni, igama lawo kukaNontanda Bathakathi. Uma uNkulunkulu eqala ekhuluma naye wayeyinyanga enkulu. Angazi mhlambe kunesikhathi sesilo senza ngakhona, wayeyinyanga kodwa enkulu. Igama lomuzi wakhe lize lethiwe kanjena nje ingoba kwakuthi uma kubanje umuntu kaZulu eganga ngemithi eThakatha bese ebulawa, wayesehambe yokhuleka yena enkosini ukuthi cha kungenziwa lokhu, ucela yena ukuthi umuntu angabulawa alethwe kuyena, bese mguqula ekuphatheni imithi engalungile, amfundise ukuphatha imithi emihle ezawusiza abantu, kwaze kwagcina igama ke sekuthiwa emzini wakhe kaNontanda Bathakathi. Sekuthi ngelolunye usukelele le ndaba ichaza umnikazi wayo, ichaza uBhombela uqobo lwakhe.
mayechaza umlando wakubo. Usethi ke mayelela uMzazela sekufika izwi kuyena. Lathi Mzazela kuzipheka kuzawufika inkosi, ngizakuvusa inkosi enolaka endlini kaJama, iyakubusa izwe ngolaka, ichithe igazi labantwana babantu abaningi. Ngiyakwakha isizwe sami phezu kwayo ukuba bonke abantu abansundu babe ngaphansi kombuso awakhileyo wakaZulu. Ngiyakuyala-ke ukuba wena ubalekele ezweni lasenhla entshonalanga, wena nabantwana bakho, ukuze ulaka lwayo lungehleli phezu kwakho. Ngokuba enzalweni yakho ngiyakuveza abaprofeti abayosindisa isizwe sami esinsundu engisakhileyo nengisikhethileyo. Nebala-ke uMzazela wenze njalo. Wabe sethutha esenyuka eya ey'ntabeni zoKhahlamba la kuthiwa manje iDrakensberg khona. Esendleleni ngelinye ilanga sekufika isibonakaliso kuyena esithi la uya khona uyogcina usuyofika ubizwe ngesibongo sakwaShembe. Wayesabizwa ngaleso sikhathi ngesibongo sakaKhumalo. Wafika ezweni samaHlubi enkosini uHadebe eNtabamhlophe isesikhodi ngolwabelungu. Wafika wakhuleka khona wabe sakhumuzi. Indaba kaShembe eMaNazaretha ijulile, inomlando ojulile oxhumayo ezweni saka-Israyeli. Ngoba uma uzwa uNkulunkulu mefika kuMzazela uthi uzawuzala okhaleni lakhe umprofeti oyobuyisela isizwe sakhe asikhethileyo. uNkulunkulu wasikhetha isizwe saka-Israyeli, wasikhetha. Lapho samhlubuka khona sasihlale sone njalo, sibuyele kuNkulunkulu sone njalo, kwaze wafika la acunuka khona. Wayesesikhetha lesizwe sethu ngoba bagcina bebuqedile konke uNkulunkulu ayebabekele khona, nenkosi uJesu bagcina beyibulele. Isizwe lesiyana okungaphelile kusona ukuthi sasikhethe uNkulunkulu, noma uNkulunkulu esasiflathela namanje sisasho njalo. Base inhlelweni zokuthi abazalelwe la eSouth Africa bakhona base inhlelweni kulezi insuku zokuthi bafuna ukusebenzisana nebandla, ngoba okuningi siyafana nakho ngokwenkolo. Okuningi uIsaya akufundisile umprofeti kuyafana, sihluka endabeni eyodwa kaJesu. Ilapho esihluka khona, ngoba bona abavumi ukuthi uJesu wayeUmesaya. Bathi kube wayeUmesaya wayengeke afe. Thina siyavuma ukuthi uJesu wayeUmesaya, wayeyindodana kaNkulunkulu. Ilapho esihluka khona, kodwa okuningi iSabatha nakho konke okuningi abakugcinayo siyakugcina. Sikulezo inhlelo-ke kulezi insuku lokuqale ngoDisemba ukuxhumana nabo besicela ukuthi sisondele. Namhlanje kukhona esibahambisile abaka-Israyeli. Ngithi bahambe ngoLwesithathu, angazi uLwesithathu noma inini, kodwa bahambe phakathi nesonto. Bayokwakha lobo budlelwane, bayokhonjiswa zonke izinto zakhona, nala okufihle khona inkosi uJesu. Indaba kaShembe ayihlukile kakhulu kunenkosi uJesu. Edala ukuthi ngiyiqale kude ukuthi kukhona izinto eseyiningi eseyilahlekile, isichazwa abantu abaningi ngendlela yabo. Kube nensabatheka, ngazi khona into umuntu ayizwile kulezi insuku engingazi ukuthi ibiqhamukaphi.
asazi noma ukungazi noma ukuthanda udumo, asazi. Iqondene nendaba kaSitheya, ukhulukhulu wethu Sitheya okuyena ozala umprofeti, umuntu ke wezinsambatheka. uSitheya wacelwa walotsholwa, wagana uMayikisa kaNhliziyo, wakhethwa uyise, wakhethwa nguyise mkhulu kaShembe uNhliziyo. Uyena futhi owahamba waya kaDebe wayoyicelela, kwakuyimize yakhe lena. Kodwa umuntu ubone kulezi insuku kuthiwa kukhona abayolobola uSitheya ngoba wayengalotsholiwe kaShembe, okusho ukuthi thina sizalwa ngaphandle komshado. Inganekwane ongayazi. Asikhulumi kabi ngabanye abantu, kodwa siyakhuluma kabi ngezenzo ezidukisa abantu. Indaba yakaShembe inesintu phakathi, inesiko. Uma laba benze lokho bebefuna ngempela ukwenza, ikhona indlu enkulu yakwethu. Uma bekhona into enjalo befuna ukuyikhuluma, ngizoyichaza zonke abantwana abazaleka bezalwa uSitheya bakwabo kaBhombela. Ikhona indlu enkulu bekufuneka babize umhlangano wezindlu zonke, bese siholwa indlu enkulu kamkhulu Sitanela ngoba iyona inhloko yezindlu. Uma befuna ukwazi, kodwa indaba lento abayenzayo yokudukisa abantu siyaphoqa ukuthi umuntu asukuma ichaze le ndaba. uSitheya wagana kaShembe, lotsholwa uyise mkhulu kamprofeti. Akukho kwasala. Asikwazi-ke lokho ukuthi bese kuthiwa namhlanje kudukiswa abantu kuthiwe ubeyolotsholwa, ngoba sasingalobolanga, futhi wavele wathathwa nje. uMadebe-ke waba ngunkosikazi wokuqala kuMayikisa. uMayikisa wagcine namakhosikazi amathathu. uShembe waba ngumntwana wesihlanu kuSitheya. uNkulunkulu wabikezela kuSitheya eseyintombi ukuthi azayiphathe kahle, ngoba okhabeni lakhe kuyawuzalwa isikhonzi senhlupheko. Umesezalwa uShembe, uyise mkhulu uNhliziyo wametha igama elithi uShembe. Leli gama liyindida ngoba wayeqanjwe lona, kodwa kwagcina sekuyisibongo sethu. Igama lobuNkulunkulu leli. uSitheya ngelinye ilanga uma yokha amanzi namantombazane esemncane, babona imbali enhle ehlathini, babangisana ngayo, yagijima yena ufika kuqala. Uma eyithatha amantombazane, amakhosazana amanye afuna ukumfuca, uyayigwinya. Ebusuku eselele izwi seliyakhuluma ukuthi bekungeyona imbali lokho okugwinyile, kepha bekuwumoya ongcwele uyawuzala umntwana wena oyawubizwa ngokuthi uShembe. Sekude kuyabikezela izinto zasezulwini maNazaretha ivele iqhamuke nje. Eseyintombi kwahamba isikhathi, kwaze kwaba uyise mkhulu kaIsaya uyahamba mayese ekhulile, useyomcelela isihlobo, useyoyicela le ntombi yakaDebe. Wayesemqambe igama elithi uShembe, okuyigama vele elathusa, ngoba ulo Madebe wayesazi vele ukuthi ingane azoyizala izawubizwa ngoShembe. Umqamba nje leli gama ngoba kwathelele watshelwa ukuthi umntwana uma esezelwe akombiza ukuthi uShembe. uNhliziyo-ke manje utshelwayo. Leli gama lalivele liyisibongo ngoba naye wayesengowakaShembe. Uyise uMayekisa uyise kuMayekisa yena wabe semethe igama elithi uMudli wamafa, elikababa wakhe lelo.
ngoba eyodla ifa lakhe. Phela uShembe wayeyinkosana kubo, ngoba bonke abantwana abazalwa ngaphambi kwakhe babeshona. Uyichaza kanjena-ke le ndaba yokuzalwa kwakhe umprofeti. Uthi ngiyabona ukuthi uJehova wayethanda ukuba ngibe ngowokuqala, kungakho nje badlula bonke emhlabeni abantwana babe ngaphambi kwami. Sebe bonke abantwana abazalwa uSitheya Madebe kwaShembe baba yishumi. Sebe bonke. Oqala kwaba inkosazana, okwaba uNozinyanga, owesibili kwaba uBheshu, owesithathu uJubindaba umfana, owesine uSichwe umfana, owesihlanu uMudli wamafa umfana naye isikhoni senhlupheko lo esihlangene ngaye ke namhlanje, owesithupha uQedisizwe, owesikhombisa uNokwazi, isishagalombili uMziyonke, owesishagalolunye uTutu kwaba umfana, bese kuvala uzikholisile intombazana. Abantwana bakubo kaShembe laba izalwa nabo. Ngelinye ilanga uShembe emthandazweni wakhe elinda kwaNongoma uthi, Nkosi, ungabi kude nami uma inhliziyo yami ngiyicambalalisa emkhondweni yezimemezelo zakho. Ngokuba ngingothandiweyo nguwe kwasemkhathini, ungakangibeki okhalweni lukanhliziyo inceku yakho, wanginikela emlonyeni kanhliziyo inceku yakho ukuba ingilondoloze. Wangithanda njengokusho, wangibeka intendeni yesandla sayo ngenxa yakho. Lapha uShembe ukhuluma ngokukhethwa kwakhe ukuba abe isikhonzi sikaJehova engakazalwa kwakuzalwa. Sihlangene ngendaba enjalo ke namhlanje manezakhe. Ngendaba enkulu engaphezulu kwethu esesindayo, kodwa esesiye sahamba saze sayivama, sayijwayela. Ayikho into enkulu esiyenzile kule nyanga ukudlula lokuba khona kwethu lapha kulo muzi, sizokhumbula lolu suku olukhulu kangaka. Indaba kaShembe ayifuni siyikhulume ngeinganekwane, ayifuni futhi siyikhulume ngokuchema, ayifuni futhi siyikhulume ngokufuna udumo, kepha ifuna siyikhulume ngeqiniso lakhe, ngemfundiso yakhe, ngamazwi awashilo phakathi kwethu, ukuze kugcineni uma sifika kuyena, njengoba sifuna indlela yokuya ekhaya, njengoba silapha nje, singalahlwa amaNazaretha, singathatheki umhlaba ongasihunguli bese sifuna ukuzenza bahle ngokuthi sikhuluma indaba kaShembe ngendlela yethu. Singathengeki umhlaba, ngoba umhlaba unamandla, uguqula yonke into umhlaba ukuthi ivune wona, size singakwenzi-ke lokho phakathi kwalo muzi. uSitheya ozala umprofeti ongunina kaShembe ngumuntu obaluleke kakhulu emlandweni walobu Nazaretha. Kodwa ngoba siyabantu abanganaka, ngikhumbula nangenhlodi ilanga amaJuda bamazisa uMaria ozala uJesu. Namhlanje mabethandaza uyamuzwa ey'ndebeni zemlomo yabo. Kepha thina amaNazaretha awukazi uzwe lutho, awukazi uzwe lutho. Sithi namhlanje sizoba nomkhuleko, sikhumbule uMahadera, noma ke sithi nje nakho esimupha khona njengebandla. Siyambonga njengebandla, siyambonga ngokusithwalela inceku kaNkulunkulu, ngoba ngaphandle kwakhe ngaba sikho. Banjalo-ke abantu abakunaki izinto zikaNkulunkulu. Ngixakwa-ke yilendle sithi uma icabanga
ukumkhumbula bese beqala phansi bathi bayomlobola bona izingane kukhishiwe la lezinto zenu zihleli lapha enkosini yamaHlubi izingane ezincane zithi ziyolobola uMahadebe ihlazo elingathi uma singalikhozi bese uNkulunkulu asibeke icala maNazaretha esingathi uma singayikhozi lento lena bese uNkulunkulu asibeke icala uSitheya wagana kaShembe walotsholwa waphelela akukho kwasala uma abantu bethanda udumo asingalwenzi ngegama lomndeni wakaShembe angazi-ke nani ukuthi kwenziwa yini esikhathini esingaka ukuthi kungenzeki nakanye nje befika abantu bacela ukuthi cha besicela ukukhumbula ngokuthi senze into ethile siyibongele uMahadebe kusuka ekukhuleni kwakhe eseyintombi izwi lithi akayiphathe kahle kuze kufike la esegana khona kufike la esegwinya khona imbali namhlanje kukhona ubuNazaretha nje kungenxa yakhe uNkulunkulu wakhetha yena mhlawumbe enye indaba umuntu aseyishiya ukuchaza ngezindlu zakho izayo uqobo ngoba sesichaze ngeyakwabo uIsaya wayemakhosikazi amathathu ingoduso yesine ayizange iphelele kuganeni ngoba yafika ngesikhathi esezawuthatha lendlela eseze wavuma ukuyithatha lendlela kaNkulunkulu isaceliwe yabe sigcina iphindele kubo ayibange yona isagana igama layo kwakuwukoti oqala endlini zakwethu uMashabalala uyena unkosikazi wokuqala owesibili kuba uMasigasi ozala lendlu yasebuhleni ozala inyanga yezulu bese kuba owesithathu uMangwenya ozala thina bese kuba owesithathu uMangwenya ozala lendlu ke ozala inkosi ilanga ozala lendlu yethu naye ngaze ngezwa lutho umthwalo wendlu enkulu okuyiyona ikhanda lezindlu zakwethu ula kuthina indlu leyesithathu umthwalo omacala khona ukulendlu yakwethu ngoba inkosana yakwethu umkhulu Stanela waba neqiniso wama nalendlu yakwethu okuyisiko ke vele ngoba indlu yokuqala ingenelana neyesithathu eyesibili ingenelana neyesine konke akwaba wakwabela lendlu ngokuyalelo uyise kwangena kanjalo wayesecela kumfowabo omncane ukuthi wena kusuyongigada ungenzele zonke izinto zami ungigadele zonke izinto nangempela ke ubaba mkhulu emzini wasekuphakameni uhlale naye waze kwabuya hamba emhlabeni kulezo zindlu ke zontathu ezikhona ngithi uma bebefuna leninye indlu ukukhuluma indaba kaMahadebe bekufanele ilandele isiko bekufuneka ibize umhlangano wezindlu ngoba kuseyona indaba yendlu kaMasigasa leyo kepha sekuyindaba yendlu zika-Isaya bekufanele basibize babeke eceleni ukuphambana ngokwenkolo babone ukuthi sebethinte yomsamo bese befika belulekeke ukuthi mhlawumbe ulwazi mhlawumbe ngabe luhamba lihambe liphele wagana ukhulu bethu ayikho lento enicabanga ukuyenza
mhlawumbe ningasondela eduze kwendlini nibheke ngokuzaleka kwenu ukuthi ikuphi lapho kukhona okungenziwe khona kunina. Kodwa-ke la engikhona ngikho lapho ngisekuthenini uNkulunkulu uyosibeka icala masingathula. Iy'ngane ey'ningi ey'ncane ziyibonile leyo nto ey'nkundleni zokuxhumana, nabantu bayibonile. Uma lento ingaqondiswa izawudala ukudideka kubantwana, ngoba ayikho into enamandla njengalezi inkundla zabantu zokuxhumana. Ayikho into enamandla emhlabeni njengaleyo namhlanje. Ayikho futhi into engenasithunzi njengaleyo nto. Ayinasithunzi ngale ndlela exa ukwenza, kodwa ngeshwa ngendlela engenise ngayo bayayithanda abantu, abaphili ngaphandle kwayo. Kodwa uma uthi uyayibhekisisa, izinto ey'ningi ey'bhalwa khona ziyamanga. Ayinalo iqiniso, inokuhlambalaza, ayinako inhlonipho, akukho nje okuqondile. Usethi-ke uma eseganwa uMashabalala, umkhethelwa unina, umkhethelwa uSithe. Igama lakhe kwakuNomaloyi, uyena owakhethela u-Isaya ukuba nayo intombi ezokugana. Kepha uShembe inhliziyo yakhe yangathandisisi, kepha ngenhlonipho wayesemhlonipha unina, ngoba unina nomndeni bona babemcindezela ukuthi cha, thatha le ntombazane yakashabalala wena. Usethelele sekuvela isibonakaliso, sebeganene, uNkulunkulu useyamkhombisa. Uthi angeke kube uyena oyokuzalela inkosana. Uthi kwavela izibonakaliso ezintathu. Wayesebuza uShembe kwabomuzi wakubo ukuthi bathini ngalamanyala awenzile asewenzile. Wathi unina sale usunyamezela ngoba uselotsholiwe kangaka. Ngelinye ilanga behlezi bobabili noMashabalala, uShembe wathi kuye, awuyokuzala umntwana onomoya omuhle kimi, ngoba uJehova ubengavuma ukuba ngikuthathe ube ngumkami. Kodwa uma uthole indodana kimi, leyo ndodana iyofunelwa yimi, intombi ethandwa yimi, ngiyinike indodana yakho kube yiyona eyongizalela izibulo, hayi wena. Nempela-ke wagcina emtholile umkhulu uStanele. Inkosikazi yakhe yesibili kwaba uPikinini uSigasa, indodakazi kaMahubelo. Inkosikazi yesithathu kwaba uNontshwalane Ngwenya, indodakazi kaMagadeni. Uma efika uNhliziyo laphana esizweni samaHlubi, wagcina wafika waba induna yamabutho yenkosi uHadebe. Yingakho kube lula nje ukuthi agcine esekwazi nokuthi ahambe ayocela intombi yakaHadebe ebukhosini bamaHlubi, ngoba waba induna yamabutho yenkosi yesizwe sakhona samaHlubi. uShembe wazalwa ngithi ngomnyaka 18 bani, 18 bani abakhumbulayo, kodwa 1860 something uzalwe ngaleso sikhathi. Usungabala ukuthi-ke uhambe emhlabeni eseneminyaka emingaki. Waya okokuqala eNhlangakazi ngo-1913. Ukunyuka kwakhe kokuqala eNhlangakazi ngithi wahamba iminyaka emithathu yedwa, ibandla linganyuki, lifike lisale phansi, akhuphuke yena yedwa afike ahlale phezulu.
lapho uya nje kodwa uNkulunkulu wayesehlangene naye phezu kwentaba inhlangakazi kodwa waqala ukuya khona ngonyaka 1913 ibandla liqala ukukhuphuka ukuya entabeni ngo-1916 laqala ke nebandla ukuthi likhuphuke kodwa waqala yedwa ukukhuphuka ngo-1913 abantu befike besale ezansi lapha emaseleni ecela uNkulunkulu ekhulekela ibandla ukuthi ucela nalo uNkulunkulu ibandla leli lakho ligcine likhuphukile uNkulunkulu wazo wamphendula ngo-1916 ukuthi sebengakhuphuki uma indaba kaShembe iqhubeka kusukela ngaleyo sikhathi ubeseza njalo nebandla entabeni kusuka ngo-1916 ithi inkosi ilanga mayichaza le ndaba ithi njengoba sihlale siza lapha entabeni inhlangakazi sihamba nesibusiso sikaShembe asihambi sodwa asikwazi esizokwenza lapha sikwazi nokuthandaza nokushumayela kodwa uShembe uyakhuluma yena isiyala amaNazaretha ukuthi nize ningavilaphi amaNazaretha ukuya inhlangakazi empilweni yenu yonke nize ningavilaphi ukuza inhlangakazi ningabuki umuntu ningasho ukuthi kuzothiwa abantu bathe izana ubozizela nje wena ningayeki amaNazaretha ukuza inhlangakazi ngalokhu kuhamba kwenu niza inhlangakazi uNkulunkulu aniphe okuhle ngezikhathi zonke uNkulunkulu anikhiphe emphofini umuzi wasekuphakameni watholakala iwona muzi wokuqala oyinhloko yemizi yonke yamaNazaretha iwona umuzi oyikhanda lemizi yonke iwona muzi wokuqala uShembe awuthola uthe eseneminyaka emithathu esewakhile uthola kumfana wakwaGwacela emzinyathi uthi lo mfana kunendawo baba ungathi uyahlupheka kunendawo engiyithengile ezansi kwalapha umzi kaDube kodwa angayiqedeli imali yayo kubelungu useyayisho ukuthi malini esele bengifisa ukunikela ngayo ibandla laselihlanganisa leyo mali yasiyathenga uma eqala ukufika khona ufika uhlala emzini wamaNdiya khona iNdiya ayihlala khona ngaphesheya komgwaqo avuke njalo awelele kule ndawo afika ahlale lapha esangweni lingekho ngaleyo sikhathi athandaze acele uNkulunkulu ukuba amphe amandla ukuba amakhele lo muzi nabantwana bakhe nje webashiya entabazwe uma beqala befika belandwe emva kweminyaka emithathu bafika bayohlala kulowo muzi weNdiya sekuqala ukwakhiwa komuzi wasekuphakameni asingene endabeni ke manje yokuyala kwakhe uShembe ngoba usebenze omkhulu umsebenzi akha isisekelo salolu hambo inkosi ilanga mayiphawula ngomuzi wasekuphakameni mayelana nokwakhiwa kwayo ithi lo muzi wehla ezulwini wehla wafike wahlala lapha ePhakameni awakhiwanga emhlabeni wakhiwa ezulwini wase wehliswa wabekwa emhlabeni wabekwa kule ndawo hayi enye awunakwakhiwa ke kwenye indawo uma usuka lapha emhlabeni uNkulunkulu uyosuka phakathi kwabantu bakhe uthi lo muzi uma usuka lapha emhlabeni uNkulunkulu uyosuka phakathi kwenu sibonile-ke bazamile bakhuluma konke bakwenza konke bathi kunokuphakama okusha basho yonke into kodwa umnikazi wenu uthi ayikho enye indawo yokwakhiwa kuyona ngaphandle kwaleyo uNkulunkulu awubeka kuyona
uma ungawususa leya muzi kobe kuphelile ngoNkulunkulu namaNazaretha. Umuntu akezame-ke ukuyichaza indaba yobuNazaretha, hayi ngokwethu ngokukaShembe. Umuntu okholwa kulobu buNazaretha ubizwa ngokuthi umNazaretha. uShembe mefika kuleli zwe lo esimkhumbulayo namhlanje wafike wavusa inkolo yobuNazaretha lapha ePhakameni. Ibandla lakha yilo leli esikulona laziwa ukuthi ibandla lamaNazaretha. Lo nkulunkulu wathi uShembe maNazaretha kuleli zwe uyebizwa ikhathi eningi ngokuthi uNkulunkulu wasePhakameni, uThixo wasePhakameni, uNkulunkulu kaShembe, uNkulunkulu wamaNazaretha. Simbiza ngalawo magama. Igama elithi umNazaretha lisho umuntu othathe isifungo sokuzihlukanisela nendlela ejwayelekile yokuphila. Le ndaba umuntu uhlale yisho njalo. Okufanele nje oba silapha nje angazi, mhlambe abaningi bethu angazi asisithathanga leso sifungo. Sangena abanye ngabazali bethu sazalwa ngaphakathi lapha, abanye bayifikela nje. Mhlambe leso sifungo kufanele abantu bakhunjuzwe ngaso, ngoba ngesikhathi wena ofikayo makuthiwa abafisa ukukhetha inkosi bese uphakama uthi uyayikhetha inkosi, mhlambe ke kufanele emva kwalokho ngihlale ngibatshela abantu makuphunywa la bese beyohlala nawe phansi abagcotshwa, bese bekunika le ndaba engiyikhuluma la, le ndaba eyakhulunywa uShembe ukuthi awu siyabonga uma uNkulunkulu esevumile ukuthi uzoyikhetha inkosi. Lokho kukhethile kusho ukuthini? Okuningi ukuphambuka mhlawumbe abantu abanakho mhlawumbe ngeke babe nabo, ngoba mhlawumbe umuntu ukhetha inkosi nje ngezathu zakhe, kepha akazi ukuthi ukukhetha inkosi sekumenza angene ejokeni lesifungo. Isifungo lesi esikusona amaNazaretha akukhona nje ukungena ebandleni noma ukuzalwa yiNazaretha bese nawe uthi uyiNazaretha. Mhlawumbe angazi noma abazali mhlawumbe isala kuthina le ndaba. Mawusumzela umntwana ujaha ukuthi ayobhabhadiswa kube njani, angazi noma uyohlale naye phansi umntwana umthethe, mntanami njengoba namhlanje kade uyobhabhadiswa, ubukhetha isifungo, ubuthatha isifungo noJehova sokuthi wena usuyawuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. Ubukhetha wena ukuyihlukanisela impilo ozakuyiphila. Ngaba sixakeke kangaka sibona abantwana lezi zinto abazenzayo. Mhlawumbe sinalo icala njengabazali okufuneka ke siyibuze ukuthi la bantwana ngabe sivele sabafaka nje umNazaretha sabafaka ngaphakathi esontweni, sike sahlala yini nabo phansi? Uma sebeqala ukuhlakanipha nje sebeqala ukungena ema-high school, sike sahlala yini nabo phansi sabafundela ukuthi njengoba ke wena uzalwa la usuze wabhabhadiswa nje, lokhu kuchazani kuwena? Ngoba manje sengiye ngixakeke, sengizwa kuney'ngane ey'ningi zamaNazaretha khona la ekhaya okuthiwa seyibhema ogwayi. Into ongayazi umnini engayazi noyise akwenze, sekukhona lowo mkhuba. Ziningana manje iy'ngane notshwala sekuthiwa ziyakuphuza, bese uyibuza ukuthi le ngane ngoba impilo yayo yonke ikhule ihambalana yakhuliswa ngalobu Nazaretha, mhlawumbe kuye kusale emakhaya, ngazi noma ungathi asiwenzi umsebenzi bazali, ungathi nivele niyiqhuba iy'ngane niyilethela lana sinamahora amabili noma amathathu makweqile sikhuluma ngendaba kaShembe, kodwa indaba enkulu kaShembe kufuneke niyikhulume emakhaya nabantwana. Uma nje umntwana eseqale high school kufuneka umhlalise phansi ngoba ingqondo isuke isiphelele, bese umchazela ukuthi yini ubuNazaretha. Ungavele umdonse ngendalo umcawa ukuthi ngizomfaka ngoba uyamzala umshayela umthetho, ngoba uzothi uma eqala ephapha bese engakwazi ukuthi kuyini ubuNazaretha. Usehlangana nabangani emgwaqweni, ey'koleni, abangani sebeyamthatha umntwana bamfake ey'ntweni ey'ngalungile, bese sithi iy'ngane azizwa.
singayibheki thina ukuthi yiphi indima esiyidlalile mhlawumbe ngoba kwathina sazi ukuthi uNazaretha busho ukuthini ukuba yiNazaretha. Ngoba ngisho ngoba namhla sibona iy'nkumbi zabantu zithi zilandela uShembe, kodwa sitholakala zingayifuni imithetho kaJehova, zifuna ukwenza into ethandwa yizo. Kuye kungathi usiye kodwa ngoba nenkosi uJesu yake yasho ngelinye ilanga ifundisa ukuthi baningi ababiziweyo kodwa bayingcosana abakhethiweyo. Kodwa akasiwenze umsebenzi wethu bazali. Uma nathi singazi asithi masihlele emhlanganweni ithuba lisuke likhona njengoba kade sihleli, bese niza nibuze kubefundisi abasuke bekhona egcekeni, nayo umfundisi uma engazi nibuze ngobuNazaretha noShembe. Ngoba into edala ukuthi abantu bangazi yingoba bafuna ukufunda. Zikhona iy'ncwadi eziyichazayo indaba kaShembe. Ngoba manje ningayifundi le ndaba bazonifundela yona abanye bese beyihumusha ngendlela yabo. Khona lapha ngithi umthandazo weSabatha ivesi lesingaki lesine lele elithi khumbula ke wena namhlanje ukuthi umelithole omunye alifunde. Ivesi leshumi nanye lithi khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ngiyabonga. Angazi njalo nihlale ngeSabatha nifunda le ndaba. Angazi noma nisuke nisho isilolozelo yini noma angazi noma nisuke nibongela yini. Ngoba ilotshwe ngokucacile ukuthi namhlanje ke khumbula wena ukuthi wenza isivumelwano noJehova. Imfundiso kaShembe leyo. UNazaretha lobo. Sokuthi wena usuyawuhlala endlini kaJehova kuyoze kube sekupheleni kweinsuku zakho. Uphuma kanjani ke endlini kaJehova usaphila? Imfundiso kaShembe ngalobu buNazaretha eyingqikithi uyithola esihlabelelweni. Uyayithola emthandazweni weSabatha. Uthi mesabeni uJehova. Ngithi u3 kuya ku4. Uthi mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayokuyamukela imithandazo yenu, akasoza anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine, uzibuzeke kulolu usizo olungako ohlala ubhekane nalo. Zibuza ukuthi yini imithandazo yakho uthandaza zonke lezi zikhathi uNkulunkulu angayizwa, uJehova angayizwa. Njengoba kade ngichaza ubuNazaretha lobu uShembe afika wasifundisa bona obuyisifungo ukuthi impilo yakho yonke wena usuyawuphila ngemithetho kaJehova. Impilo yakho yonke wena usuyophila ngemithetho kaMdali wezulu nomhlaba. uSathane usebenzile eMaNazaretha. Usebenze umsebenzi omkhulu uSathane esebenzisa ibandla lobuKristu ukuchitha imithetho kaJehova. Bayibethi uma bekhuluma bethi asisaphili ngaphansi kwemithetho, sesiphila ngaphansi komsa kaNkulunkulu, ngaphansi komsa kaJehova. Bese uxake ukuthi ichithwe nini imithetho, ishintshe nini. Ibandla loMnazaretha lakhelwe phezu kwemithetho eyishumi. Umuntu okuyena owaba ubhongoza umlando usho njalo inkosi uConstantine uyena umuntu owaguqula iSabatha ekubuyisela esontweni. uNkulunkulu methu uMushembe uthi akazosibuyisela eSabathini.
uthi akazovusa lenkolo yobuNazaretha abayibulala kaIsrayeli. Mase kwakhiwa ukubulawa kweSabatha kuthiwa ngeke sisakwazi ukuligcina ngoba imfundiso yamaJuda kusho ukuthi sizobe sisagcina isiko lamaJuda. ISabatha lalingadalelwanga amaJuda. ISabatha lalidalelwe noma imuphi umuntu oyisidalwa. uNkulunkulu iSabatha emthethweni eyishumi akalinikeza isizwe. Akasho ukuthi iSabatha ngilinikeza isizwe esithile. Uthi kodwa ngaphumula ngalolu suku. Ekuqedeni kwami ukwenza konke izulu nomhlaba ngaphumula. Ilona suku-ke izizwe zonke seziyomdumisa ngalo uNkulunkulu. Isizwe sakaIsrayeli ngokukhethwa kwaso-ke kwase kuba yisona sizwe esiyiholayo indaba yokugcina kweSabatha. Inkinga yabo-ke babehlale bahlubuke. Ikhathi eziningi babehlale bamhlubuka uNkulunkulu. Babuyele ke ngizofika mangiyithola la izifungo zobuNazaretha kubona ekuqaleni zazintathu. Kwakuba khona isifungo umuntu asenzayo uma ehluphekile. Ayeke yonke into athi uNkulunkulu ngizawuphila ngemithetho yakho. Angithi ulindele ukhonzela lento ayifunayo emphethe yakho. Izothi uma ilunga leyo nto abuyele endleleni zakhe. Lesi sifungo wethina esikusona ilesi sengunaphakade uShemba afike wasibuyisela kusona. Isifungo esingesona esesikhashana. Abaningi babesithatha isifungo kube sesikhashana sobuNazaretha. Uma umuntu enza isifungo osuke senzile emva kokuba sebhabhatisiwe wahlambuluka, uthi uJehova nguyena oyokwenza ukuba lowo noma labo asebenze isifungo sokugcina umthetho yakhe bakwazi ukuyigcina bayenze. Uyena uNkulunkulu okwenzayo. Ingakho ngithi masithandaza sibocela ukuthi sicela usiphe wena ukukholwa ngoba ukukholwa khona